akuthandaze Jesus. ake sithandaze ngegama likaJesu. Siyabonga baba wethu onamandla, siyabonga baba wethu onamandla. We give you the praise, we give you the honor. You are worthy, ufanelwe ukubongwa, ufanelwe ukuthunyishwa, ufanelwe ukwenziwa mkhulu kubo bonke Thixo. Akekho njengawe, akekho ofana nawe, akekho mhle njengawe. Bayethe, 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 bayethe. Kulabashata, Kuriata Pasha, Reba Kashata, Reba Baba Kasha. Oh, Spirit of the living God, we give you the praise. Ooh, we give you the glory. We give you the honor. Siyakwetemba, siyakwetemba. Wena waseKalvari, siyakwetemba. Wena waseKalvari. Glory, glory be to God. Glory be to God. Siyabonga baba namandla ntambama. Sibonga ufika in your presence. Sibonga ufika emzini kaJehova. Sibonga ufika entabeni kaJehova. Sibonga ufika. Sasikhona, sasikhona, sasikhona. Sikhona baba, sikhona moya ngcwele, sikhona moya wamandla, sikhona moya wamandla, sikhona. Sisekuwe phinda uthathe indawo njengoNkulunkulu, phinda usampule. Libusisiso lakho lisezawuvulwa, lisezawufundwa. Masilive, sikuve nawe, sikuve nawe, sikuve nawe, sikuve nawe, sikuve nawe. Uphakathi kwethu, sikuve nawe. Uhamba sekuve, usithinta, uthinta loya, uthinta loya, uthinta loya. Hashala makas, according to our needs. Sibongile ke baba namandla, busisi bandla lakho selikhona, lidunyiswe igama lakho. Siyancipha thina, khula ke wena wande egameni lenkosi yethu Jesu ophila kusekube phakade. Amen. Oh yes. Masilithathe ke lithuba abangcwele, sibingelele inceke yenkosi, sibingelele obaba, leadership yala ekhaya, sibingelele obaba nomama, bonke abantu abasha, abantwana abancane, in the powerful name of Jesus Christ. Egameni elinamandla lenkosi uJesu. Ayi madoda, uyabona bandla lasekhaya, uma singayibamba isecret ye-worship sizoya kude. Sivumele nje, siyidedele. Alibonge igama lenkosi. Angithi lithi izwi lenkosi uhlala sabantwana bakhe. Madoda, bebenazi ukuthi bazalwane uma sisidumisa
Alibonge igama lenkosi. Uma senza njani? Kunabantu abathola i-breakthrough yabo kungekashunyayelwa. Beyithola kwi-worship ngoba kwi-worship uNkulunkulu uhlala kuyo. Alibonge igama lenkosi. Madoda, kunabantu Jesu abasizakala ngekashunyayelwa kodwa worship Nkosi yami iyabalwela. uJehoshaphat wabeka ama-worshipers phambili empini. Ake sithi amen. Wabeka ntoni? Ama-worshipers ababephethe ikhali kwathiwa mababuye emva. Hayi my God, yembethe ubungcwele, ahlabelela ama-worshipers. Bathi mabehlabelela izitha zabo, they are enemies. Wajika omunye, wagwasha omunye, hamba naye. Ingathi ngiyababona omunye ethi mfowethu awusangiboni na, sihamba sonke, ayifaki inkemba. Hallelujah, because of worship. Bazalwane mas-worshiper, amadimoni alwa wodwa. uSatan uba confused malidumisa ibandla lisendaweni. Wake wadumisa uDavide, idimoni, umoya omubi owawehlela phezu kwaSawuli wahamba engabekwanga sandla edumisa. Indonga zaseJerikho azange ziwiswe ngamabhombu noma intoni, kodwa zadiliswa indumiso. Kunezimpi esizilwa ngendumiso. Madoda, umtshele uthi unguJehova wena, uthi ulungile, ulungile, uliliwa laphakade, ungumdala wezinsuku. Umtshele lento akayiyo. Uma abantu abakhulele ngaphandle mina emakhaya, abantu abakhulele emakhaya kunamakhosi. Approacha umuzi wenkosi awuvele uyongena nje. Libonge igama lenkosi. Uthi usesemnyama, uselapha ya, ungekangeni. Uthi bayethe, umbize ngegama lakhe. Glory to Jesus. Esikuthi lo muntu ozala uyangazi. Nathi bazalwane, madoda, masisondela kuyo inkosi yamakhosi, siyakhahlela sithi bayathe, somhlekazi bayathe, mdala wezinsuku bayathe, Rock of Ages bayathe, Lily of the Valley bayathe, Bright Morning Star bayathe, Zulu yasimanga bayathe, Zulu yamfihlakalo bayathe, bayathe, ulokile, uyamangalisa, wahalalela, umurena, wamarena, uhosi, yadusha baba. Siyakhahlela.
masifika kuye siyakhahlela sishayindisheni sithi waze walunga waze walunga ya Jehova waze wamuhle waze wamangalisha siyabonga our healer siyabonga Jehova Nisi Jehova Rafa Jehova El Shaddai Jehova Tsikeno Jehova Sabaothi siyabonga. He's worthy. He's worthy to be praised. Ufanelwe uthunyiswa. He's worthy. He's worthy. Silelo bandla elimnika indumiso sithi ufanelwe siyakuvuma ukuba wena unguJehova siyakuvuma siyakonfessa sithi wena unguThixo wethu ngaphandle kwakho asinayo mnye. Sibonile kancane izolo ukuthi indumiso yenzani bevalelwe ngoba ungabavalela ophole kodwa indumiso awukwazi kuyivalela. Indumiso ayivalelwa. Indumiso ayivaleleki. Yabazalwane indumiso iyaqobhoza iyafohla indumiso ukuthi kuvalekile uzwe ukuthi hey kunzima nokuthandaza hayi qala ngokudumisa. Hey madoda wena uthi ufika nje baba ngiyacela Nkosi no ima wo ima ngokuqala khawukumdumise usho ukuthi ubani. Shalamahaya ulamashata kola masaya ilamahaya uliyashata kola mamahanda lama. Bazalwane, our God Nkosi yami uyathanda ukudunyisa uNkulunkulu. Uyabona samsukisa kahle simcela uMoya Ngcwele sithi khawusetelele indumiso baba. Moya Ngcwele khawusetelele indumiso namhlanje. Uba mashalo oshumayela nzima uyawuthatha bazalwane make kushunyayela nikhona yini uyazi ukuthi kudropeka something in my spirit ukuthi encwadini yabona yazi Chronicle if I'm not mistaken lithi iBhayibheli mfundisi Mashele abapriesti babejwayele uyokwenza mos inkonzo yabo imihla ngemihla elukhuzaneni etempeleni. Lithi ngelinye ilanga bathi mabengena ayisuka madoda lento ngithi uNkulunkulu asimkremi hayi asimkremi ukuthi uzohamba kanje kuhambe kanje abesuyehla no. Libonga igama leNkosi bathi ngelolanga bejwayele ngenjwayelo ukwenza ama sacrifices ukwenza inkonzo yabo yonke kanti ngelolanga umnikazi wethempeli ukhona wayigcwalisa itempeli ngenkazimulo yakhe yagcwala indlu ngeglory iglory yagcwala indlu yonke. Ithi iBhayibheli aba
abazange bakwazi ukwenza ama duties abo. Madoda behluleka ukwenza ama duties wabo, behlulwa yipresence kaNkulunkulu. Bazalwane, ipresence kaNkulunkulu mayikhona akekho umuntu ongema phambi kwayo. Babewudumisa, they are worshiping God. Babethandaza. Babenza njani? Ngoba xa sithandaza sifana nabantu ababasumlilo. Yakuzwa ngathi awungizwa. Ngithi nasithandaza njengebandla sifana nabantu ababasa umlilo. Ngathi bandla lasekhaya make sehlisa ukukhuluma kakhulu manje. Sikhulumile kwenzeka ngalutho, kodwa manje make sithandaze. Alibonga igama lenkosi. Ngoba xa sithandaza sifana nabantu ababasa umlilo. Kunezinto esizorifilwa, esizokwambulwa ngumlilo kaNkulunkulu obaswayo ebandleni. Uthi uNkulunkulu ekhuluma nabapristi encwadini kaLevitikus, glory to God, uthi umlilo ungacimi e-altar. Wenze njani umlilo? Ngacimi. Ningawuvumela umlilo ucime, kodwa imini nobusuku mawuvuthe. Mawenze njani? Imini nobusuku ngacimi. Athi uSolomon kuProverbs, zakuphela inkuni umlilo uyaqima. Sakuphela inkuni, kwakuphela umthandazo ebandleni. Bazalwane, yonke into yaflaseka. Ubukhona bukaThixo, ipresence kaThixo igcinwa ngomthandazo. Akumnandi ukuba sebandleni elithandazayo, but yonke into eyenziwayo inesibusiso sayo ngoba iyathandazelwa. Ngishilo apha ensukwini ngathi ibandla elithandazayo liphila kuma surprises kaNkulunkulu. uNkulunkulu uyalisurprise every time and again. Liba surprised ukuthi hawu, namhlanje uNkulunkulu uzovela ngaphi, uzokwenzani namhlanje. Bandla elithandazayo lithi lisahlabelela nje. Bengenze nje umzekelo, phakanyisa umuntu oza ngaphambili, noma uzokhulekela amakhosi, noma uzokwenzani nje. Lithi malihlabelela avela uThixo ehle ngale ngoma. Lento yokuthi uNkulunkulu wahla amaqeda kushunyayelwa, lo mentality mayiphele manje. uThixo uzokwehla sivula inkonzo. Ngoba botata bami, funeka nakuthiwa izovula inkonzo ungafika uvala inkonzo kodwa uzoyivula. Aningizwa? Kunabantu abathi nakuthiwa mabezovula inkonzo usikuthi lo muntu uyayivala le nkonzo akayivuli. Hayi, inkonzo mayivuleke. Ubalulekile umuntu ovula inkonzo ngomthandazo. Akuyona into encane uvula inkonzo, ngoba kuthiwa
Yivule. Ivuleke singene. Singene yenze njani? Singene yenze njani? Ivulekile. Ivuliwe. Nomthandazo. Alibonga igama lenkosi. Asigijime ke bazalwane bami ngoba siyabuya kusasa. Nganibambezeli. Glory to Jesus. Glory to God. Masiya ncwadini kaGenesis. Incwadi kaGenesis yila ncwadi yokuqala eBhayibhelini. Ngekho ongayazi leyo. Genesis ichapter iyaqala chapter 1. Hayi. Ngihlupha uNkulunkulu ngalezwi likakhulu imini yonke okolihla inhliziyo yami. Amen. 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 Ukhona lo mhlabeleli othi nje ngephathi liphathula ukufuna We are free.
Shalom, shalom. Inhliziyo yami. Kula mashanda, kula mashaka. Iyafuna njalo iyafuna. Inhliziyo yami ifuna lo Thixo. Mayibuye indlala kaThixo ebandleni. Bazalwane, mayibuye laa ndlala yokulambela uThixo. Haleluya. Mayibuye laa ndlala. Ungalambela ukudla usuthe kodwa umoya uthi ngilambela uNkulunkulu. Mayibuye la thirsty lokwakoma. Ungomeli amanzi, ungomeli drink, kodwa uthi ngomela uNkulunkulu. Ingapheli indlala, ngoba mhla indlala yaphela yokufuna uNkulunkulu, uyofuna izinto zelilizwe, uyofuna izinto zalomhlaba, uyofuna izinto zabantu, ngoba kuphelile. Lambela uThixo. Dale indlala yokukulambela, awudala indlala yokukufuna. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Spirit of the living God, thank you. Thank you, thank you, thank you. Ihanga indlala iyabuya yokufuna uThixo ukudlulisa into zonke. Indlala yokomela uJehova iyabuya ebandleni, iyabuya ebandleni, iyabuya ebandleni, iyabuya ebandleni, iyabuya ngegama likaJesu. Kanithi ngegama likaJesu, kanithi ngegama likaJesu. Indlala yokufuna uThixo iyabuya. Sisendlini kaNkulunkulu sigijima, singancengwa kuthiwe bazalwane siyanika. Singacelwa kodwa siqhutshwe yinto engaphakathi. Athi uJesu ophuzileyo kulamanzi engimnika wona akasayikoma naphakade. Ngithanda le phathi ethi kodwa esiswini sakhe, esiswini sakhe uyakugophoza,
imifula yamanzi, hayi amanzi nje kodwa amanzi aphilileyo. In our bellies. hayi basalwane, hayi basalwane, bobaba bomama bam bantu abasha, kufuneka lemifula Igobhoze. shala makhashatha. Hayi abakha. Kufuneka lemifula yenze njani? Igobhoze. Uma ingasagobhozi, uma ingasagobhozi imifula yamanzi aphilileyo, siyancema ukukhonza uThixo wethu, siyacelwa, siyaphapathwa xa imifula ingasekho. Kodwa imifula yona ekuqhubela khona ukuthi awukwazi kuhlala. Ithi inyama ngidiniwe ngivele emsebenzini, ithi imifula noThixo uyakufuna, noNkulunkulu uyakufuna. Mayibuye imifula, singabantu bemifula. Botata bami siphila emifuleni thina, ngoba imifula inamanzi, siphiliswa imifula. Ibandla njengoba likhonza iyageleza, iyampompoza imifula kaMoya oNgcwele. Imifula ngoba siyayazi ukuba mayikhona kukhonzeka kamandi. Bazalwane, mayikhona imifula impompoza. Glory to Jesus, glory to Jesus. Kuba lula ukuzendlini kaNkulunkulu ngoba uyazi ukuthi uzofike weneliswe. Ngoba enye yezinto esizele la enkonzweni ukuthi uNkulunkulu asanelise emoyeni. Umoya uthole iportion yawo. Angithi inyama siyayinakekela, siyayifida, senza yonke into, nomoya kufuneka ufidwe. Uthola ama-vitamins, uthola ama-vitamin akhona ngokwahlukana kwawo. Kodwa lo nto yenzeka imifula nayimpompoza. Athi uJesu okholwayo njengokusho kwemibhalo esizweni sakhe, okholwayo njengokusho nothi kukamagazi, njengokusho yazi ngathi ngavele ngingeme nje la ngithi bapha bathi ngiyakholwa, bese lemifula yaqala iyampompoza. Ngoba phela izwi likaNkulunkulu lipractical. Izwi likaNkulunkulu aliyona theory, izwi likaNkulunkulu alisona istory. Akuyona inoveli le, izwi leli ngumlomo kaNkulunkulu lo. Ayi madoda, ingakho njalo mangikhuluma ebandleni noma ngikuphi ngithi bazalwane makasithandaze like liphume emaphepheni lenza umsebenzi. The word of God is alive. It's so powerful.
is active, liyasebenza, liyahlaba, liyahlukanisa. The word of God linkemba. Yabona makubophile manje, kubophile empilweni yakho, kubophile efamily yakho. Hosi nkemba ya hosi swi. Uthi baba uthe wena eswini lakho, uthe wena eswini lakho. uNkulunkulu uthe asikho isikhali esilolelwe mina esizophumelela. Asikho isikhali nelwimi ezimelana nathi angeke siphumelele Ngoba uJehova ungakithi. akusinguye lothe uma uJehova engakini ubani ongamelana nani. Akusinguye lowo. Akusiwuya lothi okuzelwe nguNkulunkulu kuyalinqoba iswe. Akusinguye na lothe kithi you are more than conquerors. Madoda, ngifuna ukufunda le verse. Singabantu bezwi. Asibona abantu nje abahamba nje, kodwa singabantu bezwi ngoba masigcwele izwi lisenza sikwazi ukudisena. Nkosi yami, ukuhlola sidisene simamele kahle Yonke into eyenzekayo in the house of the Lord. the word. Nesprofeto sizijaja sonke iprofethi sijaja ngalo. Lingumkhomba ndlela. Ngicela sifunde le verse standards. Verse 1. Wehla wenyuka phezu kwamanzi. Yes baba. Imalapho ke baba wami ukhona iphethe ngesixhosa ithi lika baba wehla wenyuka phezu kwamanzi. Khawufunde ngesixhosa. Ekuqaleni uThixo wadala amazulu nehlabathi. Yes. Ke ehlabathini kwakusenyanyeni, Okay. kuselubala, Kuselubala. Yeah. kwakumnyama Kwakumnyama phezu kwamanzi phezu kwamanzi. enzonzobila. Yes. Umoya kaThixo Umoya kumnyama kunjalo. Kumnyama kunjalo. The Spirit of the Lord. Umoya kaThixo umoya kaThixo wafukama phezu kwamanzi lawo. wafukama. Wenza njani? Funda. Wathi uThixo makubekho ukukhanya, kwaba khona ke ukukhanya. Funda ngeEnglish. Yo. Imama. Hey, funda ngenye manje.
ngifuna ukuzwa kahle. Kawuphinde futhi ma. When God began creating Iyama ke qala ukudala uNkulunkulu. the heavens and the earth, Edala izulu nomhlaba. the earth was a shapeless, Umhlaba wawushapeless. chaotic mass. Uyimasuke jima phela bheka kimi. Umhlaba wawunjani? Was into shapeless into enjani? Into enjani? Into engena shape, angithi. Umhlaba wawunjani? Shapeless. Uyazi ukuthi impilo yakho yake yaba shapeless. Ngisho yakho. Ungekabi naThixo, impilo yakho yayishapeless. Yayingenaso isimo ngoba wawungenayo uThixo. Umhlaba, the earth was shapeless. Funda mama. Yo, Chaotic mass. chaotic mass. Kwaku chaotic emhlabeni, he? Oh, Nkosi yami funda mama funda. With the Spirit of God brooding over the dark vapors. Nkosi yami. Qhubeka mama. Then God said, "Let there be light." And light appeared. And light appeared. Ikhona lethi. Funda ngenye English. Sheshisa. Yo. God, Baba wami awuphinde. In the beginning, Ningenzani God namhlanje? Elohim, God Elohim. created by forming from nothing, From created by forming from nothing, forming from nothing. Kungekho lutho. Hey madoda uNkulunkulu kodwa bazalwane uNkulunkulu udala into engekho. Ay. Udala into engekho ibe khona. Ngoba uNkulunkulu funda baba wami funda. created by forming from nothing, Yes. the heavens and the earth. Yebo. The earth was Ngamanye amazwi baba umsibi izulu leli nomhlaba zazingekho kwakungekho lutho. Hayi madoda isimanga soThixo kodwa uThixo wadala. Uyabona uThixo akadalwanga, uThixo akavelanga, uThixo akenziwanga, wasuke waba khona. Wadala izulu nomhlaba kungekho lutho, ku-empty, ku-void emhlabeni wadala. Funda baba umsibi. Number one, the earth was formless and void. oh, a waste and emptiness, Oh, and darkness was upon the face of the deep. Primeval ocean that covered the unformed earth. yes, The Spirit of God the Spirit of God was moving, hovering, brooding over the face of the waters. And God said, "Let there be light." And the light was and there was light. Ukhona beke funa ufunda ngapha. Funda mama mfunda ngezo. Yeah. Isho njalo neyakho mama. Ifunda ke okugcina sizoqhubeka. The earth was formless and now wake wa empty kwakungekho lutho kuwe. uThixo engekho in your life. Bazalwane sivela kude sonke la.
ngoba sonke sazalelwe sonweni kodwa amadoda senzela umusa. Njengoba ningibona nje ngumusa bazalwane, ngingimusa ngangaqualify nokuma phambi kwabantu, ngangaqualify nokushumayela, kodwa the grace of God wathi you qualify. Wathi umusa nawe uyaqualify. Ngathi uNkulunkulu njengoba nginjena kwathiwa umusa wanele bonke. Funda mama umndawo, funda mama. Oh God. And empty. Yes. And the Spirit of God was hovering upon the waters. Yes, ma'am. Before God, before uThixo athi let there be light, kwafuneka ukuthi the Spirit of God uthi hover, wafukama. Umoya kaThixo wenza njani? Wafukama phezu kwamanzi. So ufukamile. Uthini uNkulunkulu mama? So thank you mama. So ufukamile umoya kaThixo. Waqala uThixo wathi makuvele ukhanya. Kunezinto kufanele zivele lakithi, kodwa ngeke zivele umoya kaNkulunkulu ungekafukami. Akashonga ukuthi makube khona ukukhanya umoya wakhe ungakafukami, kodwa after the Spirit of God hovering, wathi let there be. Yazi into eyenza ukuthi sometimes ama fruits angabonakali, izinto ebekumele ba ziyenzeka zingabonakali, yingoba umoya kaNkulunkulu awukafukami. Inkukhu siyayazi mose chicken ngithi inkukhu bazalwane izala ntoni? Izala iqanda ne? Asike sithi izala iqanda ngithi maqada izala uzala amaqanda yenza njalo. Akavela amantshontsho inkukhu ingafukamanga, awaveli. Kodwa kufuneka kwenze njani? Inkukhu yenza njani? Ifukame. Lapha kufukanyelweni, Nkosi yami, lapha ekufukanyelweni kulapho ngizawuthini na Nkosi yami, kudalwa khona izinto ebesingekho bese siba khona ngoba sekufukanyiwe. Day one akubonakali lutho. Inkukhu mawungayisusa hayibo lamaqanda amasi kusengamaqanda. Day two mfundisi Marcel, lamaqanda hayi man, lamaqanda masangamaqanda, kodwa inkukhu yenza show ukuthi yenza njani. Ukuthi akukabonakali lutho, ukuthi akenzeki lutho, inkukhu ayibheki lonto, kodwa Nkosi yami yenza show ukuthi yenza njani. Kwangathi uThixo wayitshela inkukhu wathi lalela, kunemfihlakalo ekufukameni, kunezinto ezivelayo ekufukanyweni,
kodwa mangafukanywa asiveli izinto. Ifukame inkukhu ilanga lokugcina, abanye bathi 14, abanye bathi 21. Angazi wena uthini, noma leliphi li right, kodwa ilanga lokugcina seyifukamile inkukhu, iyaqala iphakama isuke iye kumaqanda, ifike ithi kukhona into azovela. Le shell ebeyifihla intshontsho iyaqhotshozwa. Madoda, ngivuma ingcwele namhlanje ethi ngizoqhoboza ama-shell awafihla izinto ezinkulu kubazalwane balapha. Hallelujah! Ngivuma ingcwele enyenyeza ethi kunezinto ezinkulu ebekumele basezizelwe, kodwa ama-shell la asivalile ezi zinto ukuthi sivele, ukuthi sizalwe. Ingathi bonga ngiva ngoba sengiyathandaza. Glory to Jesus. Ibese ibulala lama-shell, mayibulala lamakhobo la, uqale kuvela umlomo. Nkosi yami, uqale kuvela umlomo wenkukhu, wentshontsho encane, uvela ngaphakathi kwale shell. Alibonge igama lenkosi. Bese uyaphuma. Yazi mfundisi uMashele, zinkulu into ayifihlwe la. Bazalwane, simbambezela umoya ongcwele, simbambezela uNkulunkulu, ngoba sifuni ukuphuma kumashelo wethu. Kuthe sekufukamile moya kaThixo, wathi uNkulunkulu makuvele ukukhanya. Khona into ezizovela namhlanje isho empilweni yakho ebesifihliwe. Gijima hamba nami yakuLuka sithandaze chapter 1 nakhona. Let there be. Uzothi uNkulunkulu namhlanje ebandleni lakhe, let there be light, let there be, let there be. Makuvele le, makuvele le, makuvele lento ebeyifihliwe, mayivele, mayivele into ebeyifihliwe, ngoba umoya uyafukama namhlanje. Khawuthi moya oyingcwele ngifukamele, moya oyingcwele ngifukamele. Funda ke. Yes, Baba. Luke chapter 1. Qala ku verse 28. Qala ku 26 Baba sizoyizwa kahle. Verse 26, yes. Yes, Baba. Verse bani loyo? Wena ophiwe umusa, inkosi inawe. In English
English verse 28. Ngicela uyifunde nge-NIV mayikhona. NIV sheshiseleni ke bathandekayo ngoba sengiyathandaza. NIV version verse 28. The angel went to her and said, Ithike mntanami imakhi kancane nje eke ubese uyafunda ke. the angel went to her and said, Yeah. greetings, you who are highly favored. Greetings, you Who are highly favored. who are highly favored. Yes, The Lord is with you. the Lord is with you. Wena obusisiweyo, you are highly favored. The Lord is with you. Madoda, ayi madoda, ingathi ngamemezela ngithi themba uNkulunkulu nawe. Mina ngiyaphambana nelanguage yabantu abanengi. Kube ngathi angithathi kahle baze bathi yini ngathi awuthathi kahle ngithi vela ngithathi kahle. Abantu mabethi ibandla liyanqotshwa. Ibandla ingathi liyehluleka ngime ngithi no notheli kaJesu mhlawumbe labantu linganqotshwa kodwa likaJesu alinqotshwa alahlulwa elakhe. God is with you. You are highly favored. Masambe baba, masambe. Uphe umusa wena. Inkosi Inkosi inawe, nawe. usisiwe esifazaneni, Ubusisiwe esifazaneni. kepha yena wethuka ngezwi layo. Nkosi yami. Esinda ngokuthi kungaba kubingelela kuni lokhu. Ubingelela kuno okunje. Ingelosi yathi kuye, Yathi ingilosi kuye. ungesabi Maria, Fear not, Maria. ngokuba ufumene umusa kuNkulunkulu. Ngokuba ufumene umusa kuNkulunkulu ungesabi. Ngoba ufumene ubuthola umusa. Hayi bazalwane singesabi. Singesabi ngoba sithola umusa from God. Qhubeka tatami, qhubeka siyathandaza. Beka uza kukhulelwa uzale indodana, Yebo. uyiqambe igama lokuthi uJesu. Yena uyakuba mkhulu, athiwe indodana yoPhezukonke. Inkosi uNkulunkulu iyakumnika isihlalo sobukhosi sikayise uDavide. Uyakuba inkosi yendlu kaJakobe kuze kube phakade. Uyoba inkosi yendlu kaJakobe kuze kube phakade. Nombuso wakhe awuyi His kingdom, umbuso wakhe. Jonga. Wena ukosontweni wena. Usembusweni. Alaziwe isonto ekhaya. Kwasiwa umbuso, kingdom, ubukumkani. Umbuso yini ngesisuthu? Umbuso kimuso. Wena umuso. Awukerekeng imba umuso ngwamudimo. Glory to God. Awenzi njani? Ayithi incwadi yamaHebheru lo mbuso awunyakaziswa. Hayi man lento esikuyo akuyona ifana kalo. Lento esikuyo ayiphele. Ayidluli le. Ayaphela amasonto, adlula amasonto. Kodwa the kingdom of God remains forever. Remains forever. Umile kuze kube phakade umbuso kaNkulunkulu. Sambe baba umsibi masambe tata standards. 34. uMaria wathi engelosini, Wathi uMaria enkilosini. lokhu yakwenzeka kanjani? Njengokuba ngingayazi indoda na. Ayisukani madoda. Ingelosi yaphendula yathi kuye, Hayi man. umoya oyingcwele uzakuza phezu kwakho. Amandla oPhezukonke akusibekele. Ngakho-ke ubungcwele
Qhubeka baba wami, qhubeka. Yes. Bebemlabelile abantu ne? Bethi uyini? Kodwa uthi uNkulunkulu kunesimanga esenzekile. Iminyaka kaElizabeth ingale according ibiology, bekungamele ukuthi uthole umntwana. Kodwa ngokukaNkulunkulu inyumba ulabeliwe kwathiwa akabathola abantwana. Uhamba nehlazo kuthiwa akabathola abantwana. Kodwa kuNkulunkulu qedelela baba umsebenzi, qedelela baba sothandaza. Ngokuba akukho lutho olungenzeke. Akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Mama umntawu, funda mama uverse 35, ungabi saya phezulu. Verse 35. Holy Spirit, move me now and make my life whole again. Whole again. Spirit move over me. Over me. Spirit move over me. Holy Spirit, Holy Spirit, move me now, and make my life whole again. Spirit move over me. Over me. Spirit move over me. Funda mama mstandazi. Verse 35, ma'am. 35. Yes. The angel of the Lord, the angel replied, Yes. the Holy Spirit will come upon you, The Holy Spirit will come upon you. and the power of the Most High And the power of the Most High will overshadow you. will overshadow you. So the baby to be born will be holy, and he will be called the Son of God. Oh yes. Verse 36. Verse 36. What's more, your relative Elizabeth has become pregnant in her old age. People used to say she was barren, but she has conceived a son and is now in her 6th month. Yes. 37. 37. Last verse. For the word of God will never fail. For the word of God will never fail. For the word of God will never For the word of God will never fail. Bazalwane, akunandaba ukuthi kwenzekani.
the word of God will never fail. uElizabeth kuhlekiswa ngaye njengoSamson okwahlekiswa ngaye inwele zigundiwe amandla ambile ngiva uMongcwele ekhuluma enyenyeza indlebeni zami ethi nebandla kuke kwangathi kuyahlekiswa ngalo kwathiwa bebethi bangabazalwane kwenzekeni apha amandla wabo haleluya kodwa ngicela ukumemezela sengithandaza ukuthi amaFilisti ayengazi ukuba uNkulunkulu usebenza efihlakalweni amaFilisti ayangazi ukuthi uJehova abakhe abanqotshwa ngesikhathi behlala ngaye ngesikhathi bethi dancer behlekisa ngaye inwele zikaSamsoni ziyahluma inwele ziyakhula amandla ayabuya ngizomemezela thema ukuthi devil is a liar devil is a liar amandla ebandla ayabuya unamanga Satan uyaxoka Satan amandla ebandla enza njani bazalwane ayabuya njengoba ebuya nje awabuyi nje abuya ephindaphindiwe iyokwenzeka kanjani lento kuthiwa umoya oyingcwele uyokufukamela umoya ongcwele lento ezofela ku ayiveli ngabantu kodwa ivezwa ngumoya ongcwele uzokufukamela bese uyazala umntwana umbize ngoba nguJesu for the word of God will never fail. Ngibuyele kulento sengivala ngithi uNkulunkulu simbambezele senze njani bekufanele ukuba likude ibandla kodwa uNkulunkulu ushode ngabantu abathi Nkosi ngiyavuma ngifukamele ziningi into eyikhulunywayo ziningi into eyishunyayelwayo kodwa besikhulekela ukuvezwa kwezinto ezivezwa ngumoya ongcwele somele izinto ezivela kumoya oyingcwele ezifukanyelweyo Maria ungakhathazeki ukuthi kuzokwenzeka kanjani umoya kaNkulunkulu namandla aphezukonke ayokusibekela asivala amehlo sidinga into ezininzi sidinga ukufukanyelwa the Spirit of God was hovering
kwabese kuvela kukhanya. Kunezinto ezizovela kule mvuselelo ebesingajwayelekanga. Hey Nkosi yami, kunabantu esijwayele ngathi abanalutho, kodwa uNkulunkulu kunabantu akadeposit izinto esimpilweni zabo sizomangala. Ama-giant ayavuswa, ama-giant kwelikamoya ayavuswa. Siyathandaza, ngifuna ukuthandaza nabantu abathi Nkosi, ngicela ukufana noMaria nami mfukamele. Fukamele. Kunezinto ekumele zivele. Angizange ukuzofudumeza isitulo enkonzweni. Mzalwane wami ebandleni okhonza kulo awuyanga ufudumeza izitulo lapho. Kune assignment ekumele uyenze uJesu engekabuyi. Kama ngithethe nabantu be-assignment manje ngithandaza. Kunento oyibiselweyo, kunento oyisindiselweyo, kunento ekumele uyenze wena, uyayazi futhi. Kodwa namanje awukaqala ukuyenza. Udinga ukufukanyelwa kumoya ongcwele nangamandla osenyangweni. Angiyazi lento oyibizelwe, lento specialize ngayo, lento othi mawuyenza kwenzeke. But namhlanje Nkosi ngifukamele emongcwele ukuze assignment ifezeke noma ibe complete, ipheleliswe. Hallelujah, ipheleliswe. Baba, ngiyayazi into ngibizele yona. Umthandazo wami moya oyingcwele emva kwale mvuselelo makuvela izinto njengoba ukukhanya kwavela, ngoba umoya oyingcwele sekefukamile make kuvela izinto abantu ebebengazazi ezifihliweyo uNkulunkulu ezimpilweni zabantwana bakhe. Wena othi Baba, ngiyayazi assignment, ngiyayazi into ngibizele yona. I-assignment ngumsebenzi obizelwe wona. Mangenyawo zakho lapho khona ngifuna ukukuthandazela a special prayer thunywe kuwe namhlanje. Sheshisa imangenyawo zakho nje kuloo ndawo kuyo. Nkosi yami, kanti unjani Thixo wena? Your word will never fail. Lento wababizela yona ayingeke ifail. Abanye uSathana bekethu uqedile ngeministry yabo, kodwa sizothi namhlanje devil iselaya, lento kuwe iqala phansi manje. Lento wayibizelwa ngithi lento wayibizelwa, lento isindiselwe njengoba uSathana bethu uqedile ngayo, uNkulunkulu uyayivusa manje. Phakamise isandla sakho, asiphakamise isandla sakho.